Bangaphezu kwama-400 abokufika abakuleli ngokungemthetho abatholakale besebenza kulezi nkampani okugasele kuzo umnyango wezasekhaya nowabasebenzi namhlanje. Sitholile ukuthi kunenqwaba yabasebenzi okungafanele ngabe basebenza la eSouth Africa bangabokufika. Cishe nibonile bangakanani, bangaphezu ka-400 esesibabonile manje. Saverifya, kodwa ngingakusho nje kugcwala umlomo ukuthi u-80% wabo ngingakutshela ukuthi bala eSouth Africa ngokungekho emthethweni, and bonke sizobathatha bahambe, kufanele babuyele ezweni labo. USibiya uthi iningi losomabhizinisi kule ndawo alifuni ukuholela izisebenzi iholo eligunyaziwe. Sitholile ukuthi abasebenzi la bahola imali engaphansi kwalesiyibekile ye-minimum wage esuke ingaphezulu ka-28 rand, and abasebenzi abaningi la siyathola ukuthi bonke bahola imali encane engaphansi, and okuyicala elikhulu lelo, ngoba le mali sayibeka ukuthi kuvikeleke labasebenzi bakithi, ngoba laba basebenzi basenhluphekweni, akubona abantu abahola imali ezinkulu. So sayibeka ngoba singafuni ukuthi kube ukuthi baya-exploit. Baphinde bahluthulelwe ngaphakathi uma besebenza, nokwenza kube nzima ukweqa uma kunezimo ezinobungozi. Azovala unomphelo amabhizinisi atholakale ephula umthetho. Asizobheka eceleni. Uma kufanele inkampani siyivale, sizawuyivala, ngoba sizokwazi ukuqhubeka sibe yizwe elithathwa njengokuthi liyizwe elingenawo umthetho. Inhloso enkulu yethu ukuthi sifuna bawuhloniphe umthetho wase-South Africa. USibiya uthi lezi nkampani ziqasha abokufika ngoba izakhamuzi zakuleli angeke zivume ukusebenza ngaphansi kwezimo okusebenza kuzo abokufika.